USithixo wejakhethi yodumo ukhala ngabaculi ababili abangabacabangeli abalandeli babo. Labaculi ababili akabashoyo akaze ababize ngamagama, kodwa abantu bavele babhekisa amehlabo kuKhuzani noMthandeni. Nginakho ukudlala ngeqiniso. Ngiphica ngomaskandi artist ababili abalwa izimpi zabo beze bekhohlwe ukucabangela abalandeli babo. Buka lenkani yabo nje yokwenza ukuthi begcine beyikhiphe late ama-CD ngoba omunye ufuna ukuphusha omunye akhiphe phambili. Buka manje khona osekhipha hits nomunye uzokhipha hits kodwa izophelela laphi ngeke uhlukanyise unyaka ngoba isakwazanga ungena kwi-top 10. Abasicabangeli thina abalandeli babo ukuthi sifuna ukubavotela behlukanisa unyaka. Buka thina abalandeli sesizohlukanisa unyaka ngey'ngoma esingayilandeli ngabantu esingabalandeli. So next time ukuthi abantu abacabangela abalandeli babo kumele beyikhiphe ngendlela iy'ngoma. Ngosuku olu-right sizokwazi ukubavotela bengene ku-top 10. Buka manje sekuzoba i-hit kuphela soshaya ngama video kodwa ngeke sikwazi ukuthi senze ingqophamlando ezohlukanisa unyaka.